zinceku kaNkulunkulu, we must be careful. Abantu bakwenza ulahle into ethole kanzima. Futhi bayenza kamnandi lonto. Ababi nje bakufaka nje imali emaphaketheni. Izinto kade uyirebuke ucela ubone manje ukuthi mazenziwe lo muntu ofaka imali. Uyawubona ukuthi yabo ugcina wamkela izinto obukade ungazamkeli ngoba lo bakufaka imali nje kancane. Kanti bathunywe isitha to change the message. Noma into ingenziwa isithenjwa sebandla. Umi wrong, they must be rebuked. Noma into ingenziwa umuntu othenjiwe ecaweni. Kodwa umi wrong, a leader must arise and rebuke. Usuku siluzile i-connectivity uma ubaba wakhe efuna ukuthethisa mina cabanga. Rebona uma ungumzali angimele uma uzothekisa ingane kala ucabanga ukuthi ngizofika ngithi wenzani bese ngithi uzolima. Yabona ngithi ngiyenzele lento ngithi ish uzovela athatha intambo. Once umzali kumele aqale acabange before you rebuke you. Kune connection osuyilungisile esho ukuthi uye endaweni yokusabuya kuyo. Osaba umfundisi wakhe engasathethi. Hey. Abantu ubani wenze nje uthi usibani manje hayi. Njengoba ethi ngiyekela usekuyekelela kwezinye izandla zomunye umbuso ba uma ungasaphethwe lo mbuso khona uzophatha. Kunombuso okuyekayo hayi ngoba ukusaba ukuhloniphela ukuthi usaphethwe izandla zalo mbuso. Kodwa the moment uthethelwe lezi zandla lo mbuso uthatha automatically ngoba kanti unimazi usekulombuso ngawo. Kunezinto kumele uyikhalele kwesinu uyakhalela nje ukubhukwa uma ungasathethiswa umzali khona into yona ke. You must know these things. These things are important. Usathana nje before akuhlasele uqala ubheke ukuthi uphethe ubani. Amen. Usathana is very calculative. He does not attack a believer that belong to a man or that serve under the man that fears God. Amen. Ngokuyazi ukuthi imba ngeke. Amen. Kulezimbe ezikiyekayo hayi ngoba uthandaze kancane sikuhloniphela nje ukuthi ubani useduze kwakho. Sama ukuthi ukusuka. Angikusabisa ngisabisa. Ngizwa ukuthi ngabe uthi ngisabisa. Angisabisa. Come here my brother. Come here. Alright. Ngenza ngabe example. Alright. Awuna ntombi nje. Do you still remember that in the Yabafana Bamahipe? Little Pepeli, in Kosu Nebuchadnezzar, Waba Sumlino, Opina as copies. Before Abba family lane, he gave them another chance. What Bafana, do you want to change your mind? But Bafana is too late. Velumlu Subaseka late. Bazothabanisasha it conviction of our faith ngoba sesibona umlilo. Uma singashitshisa umlilo ushuthi njalo somjela uNkulunkulu manginemlilo phakamayo impilo zethu. We rather suffer in the first fire. So that you must survive the first fire nemlilo elandela yazi ukuthi asibantu abathindwayo. What you Nebuchadnezzar right no it's fine. Besithi Papa please take note on the emphasis of the scripture. iBhayibheli lithi ke labafana babebanjwa abantu abayizigole. Bese lithi iBhayibheli ngifuna ubone ukuthi kunezinto ezihlonipha nje zihlonipha abantu osondele kubo. Umuntu osondele kuye. Icovering ngaphansi kwakhe. Lithi iBhayibheli when these strong men took these young men inside the fire. Lithi iBhayibheli laba abashintsha position abashaba
Hey. Kwasha laba bangayishintshani position. Hey. Futhi ngesikhathi bekadedela bebafaka ngaphakathi. Umlilo wayeka bangenayo. Washisa abaphosayo. Wayeka abashintshile indawo, washisa abangashintsanga. Uma umuntu onakisisayo, umpostoli uMasiza, kusho ukuthi kudala lo mlilo bashisa. Kodwa ubusa bayekile ngoba bebesabamba abafana bamaHebheru. Ngesikhathi behlubana nabafana bamaHebheru, wathi umlilo congratulations siyabonga. Kade sinalela nethi behlonipha abantu engisasondele kubo. BanoNkulunkulu kanani neNkulunkulu. Kunesipho esiyekayo ngoba usasondela ebantwini abathize. Moses decided to break these things. My friend, you must have this faith to possess. Number two, but Moses, but Moses, this glory is too much for us. DJ, to reveal. We fucking up. This glory is too much for us. Yabona bebethi lenkasimulo iyasixhoba. It means baku position wrong. Lona kwakumele bengaphambili wayengemuva. Laba kumele babe ngemuva babe ngaphambili. Ngoba njengoba inkasimulo isebusweni buka Moses, inkasimulo ezosebenza uma bengena. Ngoba bakwazi ukulwa. Njengoba iqhopha bona nje kwakumele iqhophe izitha zabo. Njengoba bethi baqhoshwa inkasimulo nje akumele ngabe bakwiposition lebakuyo ngoba bafuna bonke babe ngemuva bese umholi wabo abe ngaphambili. The moment befika in the gate of the promised land athi aphakama amajebusi athi ukuthi inkasimulo kaJehova abahambi bodwa kodwa bahamba nenkasimulo. Lenkasimulo abahamba nayo babhekene neJordani uma besondele nomphongolo, umphongolo wavula iJordani kwaleyo nkasimulo kaNkulunkulu ephakama uMose. Oh Lord have mercy. The position was wrong. You know, one of the things that make us not to possess things by faith, it is the wrong position. Oh, hallelujah. Hallelujah. Pastor Moses, forgive me. Take this part. Take this part into your spirit. But you put that faith. Singakwazi ukuphila nawe as long singakwazi ukunika amathuba esinawo inkinga wena ufana nathi uzizwane kunabantu abangazwana nawe as long uzongena kwi-covenant yokuba normal njengabo. People bamhate umuntu ongekho normal. Uma bengahamba nabo njena uma thina yafika mhlawumbe ngisespend yadla uma bethi sekufika ukudla kwenu futhi nasivala amehlo uthanda bethi hawu uthandaza nasespend uyathanda ukubukwa akusiyena okhulumayo kunamadimoni athi fika lekhona ngoba bayazi ukuthi as long uzodla ukudla njengoba ungakubonga enkosini uzodinga ufana nabo. Kunabangani bakho abathuna usathane abathi uyathanda usathi ugwele ngwele phuza kancane hayibo bakufaka ivele. Umuntu uyathandaza bathi uyathanda ukubukwa, umuntu yena uhleka bathi uyathanda ukusenza ngono, umuntu awuphuzi bathi uyathanda ukusenza ngathi uJesu. Hayibo, refuse your God.
ungavuma abangani bakho bakwenza ube nomali. Lento ayitholile ifikele, lento ayitholile ithakazele, lento ayitholile ibingelele, lento ayitholile ime nayo. Noma ungahlelelwa abantu, siphila kwisizwe lokuphosa kwemvelo. Kunezitha zokuba abnormal, kunezitha zokuba supernatural. Kunabantu abakusondela nje ukuthi wena abaze bangakubona ubhede. Okunasahale hawu nango Christmas, hawu nango New Year. Uthole uzothatha phela isikhathi sokuphuza ngo-New Year ngoba msuke ngisenkonzweni abantu zenza ngona yikho into andinojesu walenziwa ifanele ngiyayivikela lento engiyitholile ngoba amadimoni amhlaba umuntu onenkazimulo kaNkulunkulu ngoba inkazimulo kaNkulunkulu isidelela phuma ngema khona nenkazimulo siyaphuma lapho ungaphunywa khona. Lento ayitholile ifikele, lento ayitholile. Be careful of negative comment. Namesuka umzala awubona lo ufuna ngibona lalela unabantu abaqasula ukuthi lento onayo abanayo bayazi itholakala kanjani. Abantu basikahle ukuthi into itholakala ngumngcwele. Lalela zala ngeke sikhohlisana. Abantu bayazi ukuthi umuntu uhamba nokukwedlela engavamile phila emngcweleni. Manje bayazi ukuthi lapha emngcweleni is not bubble fix. Manje uma izinto usuyithola zomngcwele bese bathi uzenza uJesu deputy God ovala amadlelo uvikele lento. Uma lalelana kakalazi ukuthi ukuphila nabangalungile bonakalisa ukuyiphatha kuhle. Hayi Kunabantu abathi uSathane ukuthi uzibathe. Ngoba the moment uMoses lokho esithele inkazimulo yayiyela lokho incipho. Kunabantu ukuthi asithanda ukuthi hawu siyathanda futhi. Kunenkonzo sokuthi iviki lonke. Iviki lonke ukhonza nje nokusiyamemeza nje iviki lonke. Okwazi ukuthi kunento ebalahlekile. uDavid ngajabula bebethi kimi masiye nje athi inyawo zami sengile masangena ngothakusela sakusalana wena muso phela unabantu abaphanda uSathane ukucima nathi ngoba kuyo refuse mama bengona refuse mama bengana nini refuse mama bengana mathuba nini refuse ngimboza kanjani into engizela ukudla ngithabaza ngenxa ukuthi ufuna ukuphisa abantu. Pleasers of men, they don't reach their destiny. Pleasers of men, they don't reach the promised land. Moses wayifihla lento yaze yaphela base bethi ya singahamba ke manje basefana. They are waiting ukuthi lo mlilo nawucima. Bese uthi wawenzani? Uzalele duze. Kanti le nkazimulo akusiyona abantu abathi cimi. Eyendlela. Amen. Kunezinto ezonqoba hayi ngoNkulunkulu engenawo wasuka cimi wakhipha igogwana. When we are not weak, wa compromise angeke izokusustain.
Little Babeli, Apostoli, they began to walk towards the promised land. Kanti uNkulunkulu bazi ukuthi izitha zabo zibalindele. Njengoba ibalindele nje zidinga babe nalenkazimulo. Lithi they've went toward the promised land. There was no man. When they reached the promised land, can I get one man from each tribe to go and spy the land? Yabona manje sewenye process manje. Uqala manje bawuhlolizwa izwe sebetshelwe ngayo. Yini bawuhlola abasenayo access yokungena. Hey. What was that one? If you think obedience is expensive, try disobedience. Hey. That's why you know what I'm talking about. Wait until you disobey. Hey. Wait until you go John ungena emkhumbini uqala isivunguvungu kulahlwa impahla. Ithi impahla intanta ihamba nolwandle isala isivunguvungu. Kuze kubonakala ukuthi silahla impahla uthi isivunguvungu asiphelayo. Until baze belahla lo muntu ongaleleli. Uyabona uma bekhipha uJona sathula isivunguvungu kodwa impahla isihambile. Disobedience is very expensive. Uyazi uNkulunkulu indlela athanda ngayo ukuthatha kubeka enkonzweni uthatha ifoni uyifake ku-silent. Ingene icall ibiza neindaba ezokushaya ngenhliziyo. Ingene icall uthi ufice ngo-13 missed calls. Ngesikhathi uphuma la enkonzweni uJecheko uthi ufona back kanti isystem yakhe isigcwele izwi. Bethi bekutshela indaba ebheda kodwa uthola ukuthi they are bouncing against the wind. Kodwa uzohlala ekhaya namhlanje bengiyizwa ngathi ngiphumule namhlanje ikuthole ikhona ebhedayo isystem egcwele iningekho izwi kaNkulunkulu emoyeni wakho. You must know obedience is better than anything. Faith to possess the land. You've got possessions. Abanye bethu uNkulunkulu uthuswa emthandazo. Ecela impumelelo kodwa according to the schedule of God kathi impumelelo yaphuma. You are failing to possess it. uNkulunkulu abantu sathuswa abantu abacela healing. Nkosi ngiyakhuleka uNkulunkulu leli ngayidedela ngo-2016 ephasi game. Sekeleni for the past 8 years. Ukholiwe kodwa wangaba nayo faith to possess it. I'm telling you, this man every Sunday always release grace, releases blessing. Kodwa uphume uyothwala kanzima ungathi awuqhamuka endaweni nesibusiso nca. Izinto ezidedeliwe ushoda ngefaith. Uthi uPaul sibamba lokho uKristu. Asibambe lokho. It's a failure to possess the land. The land can be a blessing. The land can be a good life. The land can be good health. The land can be a good business. The land can be umshado wakho. Angazi muphi umhlaba ofuna ukubamba kodwa isibusiso sikade esidedeliwe wena ushoda ngokukhona. What happens when a believer constantly live his or her life outside of the land uNkulunkulu amdaleleyo? Uphila ngokuchase. Yabona? Hlalelana u3 months ukhishwa. Hlalela u3 months ukhishwa. Ukuthi isibusiso naso. Unayo isibusiso sokuthola imisebenzi. Inkinga ayikho permanent. There's something that you must convert in you to possess the land of permanent things. Ngoba ukhona umhlaba esithi permanent. Amen. Oh Jesus Christ. Ukhona umhlaba njani? Permanent. The system of the enemy is for you to believe that I'm not created for permanent things. Ingakho abantu bebangabona abantu abathandana kahle bathi go phela sofana. Ngoba indlela sisebenza ngayo isithi nesithi hayi kodwa unako kodwa kukho permanent. Yabona uma ungafeza unkosikazi wakho nijabulela umbambile ethi umdonsa ngekhala yikho le ngoba abantu abakholelwa nje abantu ukuthi unomuntu ongajabule emshadweni wakhe abakholwa abantu ukuthi unomuntu ongahlala kahle
nomuntu for 10 years. But I got to make a correct. I was about there's a grace for permanent. There's a light of permanent things. And I'm here to announce it over your life. Release your faith to catch the blessings of permanent. Permanent work, permanent joy, permanent salvation, permanent blessing, permanent breakthrough. Shout hallelujah! I'm telling them it's permanent now. Telling them it's permanent now. Never let me tell you that you hear the garage. This I can't tell you to pay. Let me tell you them so young. This is permanent. Oh, I'm a tell you to put them out there. What's the matter there? Because I am possessed the land. Oh, for permanent things. Permanent joy. Permanent plan. Permanent peace. Permanent healing. I'm in Korean center. Ustaz and Yakula. Ustaz and Life. Ustaz and Nemani. Ustaz and Yakupela. I am fine. I'm telling them it's permanent. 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 Between January to December, my joy is permanent. Between January to December, my finances are permanent. Shout hallelujah! Oh, shout out! Permanent. The devil is alive. One such a woman is in the Lord. What is such a woman challenge? Why was I doing? There's a promise of permanent. Excellent in the spirit. Shout hallelujah. Shout permanent. Permanent land. Permanent house for me and my children. Permanent joy for my house. Permanent protection. The work is not a struggle of me. That's a permanent. We need to hold fire. Permanent things over your life. Permanent joy over your life. Permanent. Of course, not the someone. Not the someone. For 3 months. We are turning around things. We are rearranging destinies. We are rearranging your life. By the grace of God over my life, I declare and prophesy. There is a release of permanent blessing over your life. There is an oil of God over your life. I prophesy in the name of Jesus. The devil is a liar and the loser. We are constrained to possess the land. Tell the neighbor, walk forward. Walk forward. Our souls are not in a future. I'll shout hallelujah. Ngithi mina kusukela namhlanje ungaba nazo zonke inkinga kodwa ayizimali. Kuda brakosha. Yes, the pastor kosha. Libra aziendo posete. Suka kakakakate. Libra posete pastor fellowship. Libra kabaya. Suleme kosha kakase. Libra kabaya.
In your coming back, what we see in the grapes, I feel like to be in the harvest. Kufuna grapes. Kutwe grapes na lengawo. Lalo lingana nekhanda lengawo. Uthi mase ngicela manibuya ningiphathele ama grapes akho. Bring me the samples of the harvest of the land. Labasi. Yabona namhlanje ngifuna the secret of the baya laphana ba bahloliswa babona igora babona yonke into but on their way back baphatha ama grapes bafika phambi kwenhlangano kaIsrael bambande siyathandaza ngizwa hey basho kuste kasta pasteken librazi ilamando kosi librakusha lithi bafika babeka ama grapes phambi kaMoses nenhlangano kaIsrael wathi Moses, first man of the tribe of Judah, Uchinwen, what is your Baba? Likon, God, Linama giant. What was second man? What is Likon? What a Nama giant. What a dead man? What is Likon? I party foot. Will die before we enter the land. What is the fifth man? The report was the same. Tell your neighbor the report was the same. Oh, remember, friends, the report was the same. What was the report? The report was the land is there, but we can't possess it. Oh, the land is there, but we can't take ownership of it. The land is there, but we can't enter the land because there's already the security. Oh, Lord, have mercy. That's a
Moses. Caleb and Joshua. But you tell us the report. What to Joshua, Niconis, and number 2, Sinamanta. You came without a reason. Until I'm not taught us in a man. Mbostole ngabukala uhighlighting is into esho report yonke. Into yokuqala ithena izwe likhona. Kodwa asinawo manje. Wesibili wathi izwe. Wasatha izwe likhona kodwa kunabaminazi. Izwe likhona kodwa kunama giant. Izwe likhona ukhona amadodana kaAnak. Izwe likhona kodwa asikwazi ukungena khona. Izwe likhona. Yabona they had one thing in common. Before we attend indaba ukuthi khona amajayenti ake sibonge ukuthi sambe ibanga elide for 40 years sambe into ekhona. Praise the Lord. I am here to prophet push you. I feel like dancing. I feel like celebrating. Now people in touch. But they want to see take a balance. What the Lord is. Labazama zamungitshela ukuthi eyimoto eneyisenziwe eyimoto enesadesign eyimoto enesayitheniwe eyimoto enesegarage eyimoto enesemetracking esuka eSlondon kaBhika Mercedes
Bafethu. Kuzo zonke izitolo eziharishisa ngeingubo zomshado. Eingubo eseyithungile. Esazothunga. Esazosuka eThekwini. Kusukela eMbombela kuya eNkomazi. Kuya eNikazi lapha ezansi. Bafethu kuya Bush. Kuya Witbank. Kuya Sekunda. Shothi singe isitolo esinengubo engakunene. Kulezi zindlu ezinye sakatshana, ezinye sadonate, ezinye seziyakhiwe, ezinye seziphelile, ezinye zikhona manje, ezinye zisebambela, ezinye seBabathombe, ezinye abantu abaphathazalwane, ezinye zilapha eMashaka, ezinye seWitbank, ezinye seGoli. Shothi yini yakho? I shall possess my possession. The devil is here. Abathatha bokuthi. Kodwa khona siyayiswa lethu. Asiye ukuthi kunabantu abangaphakathi. Akasicelebrate nje ukuthi. Wayibona usezweni noma ungakafiki kulo. Owayibona nje uvuka ineighbor yakho ngomlungu uyikhalathi. Wayibona usezweni. Ngoba lento iqala ngokuthi izwe uyibona umuntu. Uyibona uhlala kulo. Uyibona uhlala kulo. Uyibona uvuka kulo. And you see yourself after matric studying overseas. Possess that land. This is how Moses dealt with their entering. Bambalete standards. Moses wakusebenza nje ungena kwabo. Waqale wadrive imessage ukuthi izwe. Ngeke umenze lutho umuntu ongaliboni. Yebo. Hey. I can call you now, give you a word of wisdom. Tomorrow the Lord is making you to enter. But if you need to ungena ezweni nawo akakazi ubona. It is impossible for God to impose himself. Your faith must be active. Ingakho faith uyisebenzisa hayi for namhlanje kuphela. Your faith must be always ready to receive, because iBhayibheli lithi God is pleased by faith. If you want to make God happy in faith, what you get? The first chapter we have dealt with. Siyavumelana ukuthi asijike la. Izwe njani? Likhona. Asidinge nepurchase bill. Kuneyigqoro. Kunabantu njengoba ubhizi uhlele enhluphekweni bahlele engcebeni yakho. Hallelujah. In the last days uNkulunkulu uthi uzothatha ingcebo yababi. Ayinika abalungile. Kunabantu ababhizi abaqoqayo baqoqela wena. Hey. Watch again. How do we deal with an issue of our enemies? Why so Moses athatha ama grapes? What if? Eat the grapes. I'll talk to you after. Everyone had a taste. When Israel finished tasting the grapes, Umosi wabuza umbuzo. Niyabasaba yini na? Umosi wabuza umbuzo. Niyabasaba yini? Waphakama obeyigwala nabo bonke. Wathi tata, yebo sabasaba. Ayibona ama grapes akho.
kingdom operate. uNkulunkulu, because he's a God of all wisdom, ngeke akufake entweni ngekhanda. uNkulunkulu wenza nje ukuzwisa itaste. Sakuwa ukudecide ukuthi le test oyizwile. uNkulunkulu akanwenje nje ukuthi ufuna imoto, kodwa lokhu usahaba uletha usaba uyozama. Vele nje uNkulunkulu ayenza kufika ihlobo esihamba ngeJLC. Sithazile umzala ngcono namhlanje ngihambise emsebenzini. uNkulunkulu anginike itaste nje kusuka endlini ngemoto straight. Ubona abantu belindile erank ukuthi nami ngabe ngilapha. Akudlulisa uNkulunkulu. Ubona abantu benethwe ivulu ukuthi inkosi yami ngabe yimi lo. Akuthatha ihlobo sakhe sibeke emsebenzini kuze kuphenduke abasemsebenzini. Bathi yesibamba. Uwe no. Kanti uNkulunkulu wenze njani? Yini sisithe usefuna through your faith to decide. And the man uNkulunkulu entakuthi kuwe akanginiki test yento angeke akwazi ukunika yona. Let me lay hands on you. Let me lay hands on you. Thank you, sir. Don't fear the size of the enemy. The bigger the enemy, the bigger the breakthrough. The bigger the enemy, the bigger the visitation. David did not care how big was Goliath. Woman in Goliath umkhulu akabonanga ukuthi angamshaya, kodwa waba uthi ngeke ngikwazi ukumgeja. Indlela emkhulu ngayo ngeke ngikwazi ukummisa. I'll tell you never, don't fear the size of the enemy. Don't fear the size of the debt you are facing. Don't fear the size of the sickness you are facing. Ususaba uSathane ubhekene naye. But tell the devil, greater is he that is within me. Shout hallelujah. When God is on your side, the size of the enemy does not matter. He's a God. He's a God. He's what? Corner. God gave me the grace and this weight. He's a God. Kade ushayela abanye bathi izandla. Isikhathi sakho manje. Angazi kodwa ngizwa into ethi nje khona eshoda empilweni yakho. Ngilanga lawo namhlanje. Kulekani basana. Sali nyama yaphakade. Let the child of God enter. He's a God. I am prophet pushing you tonight. Enter your land. Othi uNkulunkulu kuMoses kunezwe engalifungela oyihlo omkhulu abangenayo. Ngalifungela onyoko okhulu abangenayo. Ngalifungela abanizala abangenayo. Uthi uNkulunkulu, it will be a shame nihlule ungena ezweni ihamba nabo. Hey. Ngoba abantu ngeke bathi bahlulekile ungena bazothi uNkulunkulu baba. The more you remain outside of the promised land, abathuki wena bathuka uNkulunkulu. Força uNkulunkulu. Hallelujah. Força kwamanje. Vumela uNkulunkulu. Sivulele ingcebo. Singene emasabeni. Namhlanje I'm here to give you access where you were denied. By the power of the Holy Spirit upon my life, with the graces of God that were released over my life, with the gift of God that I receive when the elders lay hands on me, I declare and prophesy. We are no longer remain a spectator in the field of the blessings. We are filled with the power of the Holy Spirit. We are blood washed, tongues talking. How can you be excluded when God has included you?
Receive the grace to preach. Abagula iphiliswa namhlanje. Receive the grace to be healed. Abangena imali, may the Lord give you ways to make money. Amasonto ethu azogcwala abantu agcwala imali ngegama likaJesu. Ekhaya lakho kuzogcwala impumelelo egcwala ukuthula ngegama likaJesu. No one will remain out and outside in the things of God. Amen. Asimele yawo. Israel. Angazi liphi izofuna. But I am sent to push you in. Amen. Again. Amen. Kunezinto lokuthi ezabanye abantu kade ezabo. Amen. Litheni iBhayibheli bazoboleka kuwe. Kodwa wena ngeke uboleke kuwe. Once kwaboleka wena sekuphambene isibusiso. Siyami. But namhlanje we are rearranging. Amen. Destiny. Amen. Wena umele uhayikise. Hayi ukuthi uhayike. Jesus. Wena umele kuzocela ukudla kuwe. Hayi ujwayele ukutshela ukudla. Wena kumele ube nakho. Hayi ukuthi uswele. Israel khona. Yebo Nkosi. Siyamukela kwakhona. Israel khona. Israel khona. Phakamisa izandla zakho. Wamukele lo Musa. Oh, it's been long overdue. It's been long overdue. It's been long overdue.
Enjoy what God is about to do. God honor faithfulness. God honor faithfulness. God pays for faithfulness. I see you entering grounds that you have never touched. Amen. One day you'll wake up and realize, indeed, who's about. I don't know, but God is making you a door in your family. Your family is ofikelwa umesaba uNkulunkulu ebebona nje izinto. uJehova wenza. Listen to me. Everything for you is too close. Too close. Makube kuhle. Never be ashamed of the tears you've cried because of others. Those tears have become the rain to water the sea. Enter the name. Pass around. Pass around. Pass around. Never doubt God. Doubt you doubt, but never doubt. Pastor, God is changing the landscape of this family. God is sending sons and daughters from afar. Amen. Kodwa abafuni bafice labo hleli nabo bengakabi le nto. More than anything, Pastor, ngibona izinga lokukhonza uNkulunkulu elinyusa endlela ephekayo. Amen. Are you blessed? Lift up your hands. Declare izolo. Elami. Nabetabani. Elami. Ngiphumelele. Ngibusisiwe. Ngingena. Ngibusisiwe.